Eh sanibona nonke kuyo yonke indawo la kuzofinyelela khona le video lena ngiyenzayo njengamanje. Igama ngu-Mr Mabanga SS, uthishela lo. Namhlanje ngizothinta indaba enkulu kakhulu njengoba ngothishela nje, indaba yokufunda kanye nokufundisa. Baye bethi-ke phecelezi ngesilungu ke education. Ngizoqala nje ngichaze education ukuthi mayelana nani. I-education ke ihlukene kabili. Kukhona i-informal education, kuphinde kube khona i-formal education. Masikhuluma nge-informal education, sesikhuluma lapho ngokufunda nje lokhu okungafundelwa ekhungweni lezemfundo le ephakeme. Njengokuthi nje umuntu nje ube autonomous. Ukubanjani ukuba autonomous? Ukuba autonomous ukuthi ukwazi nje ukuthi uyifundise nje izinto ezithize mangabe uphila. Kubalekile ukuthi mangabe umuntu uyifundise nje uzehlisa, noma ngabe usesikhundleni esikhulu esibatshazwayo, kodwa nje mangabe umuntu nje uzehlise, ubazi abantu ukuthi bakhona. Ungathi wena ngoba nakho usesikhundleni besibona ukuthi umkhulu kunabanye abantu. Ikahle hle phambi kwaNkulunkulu siyalingana sonke singabantu. Kubalekile futhi ukuthi mangabe umuntu ufunda ukuhlonipha. Uma ngabe umuntu omdala hlonipha omncane, uma ngabe umuntu osesemncane hlonipha abantu abadala mfana wami, noma hlonipha abantu abadala ntombazana yami, noma hlonipha abantu abadala sisi wami noma bhuti wami, njalo njalo. Kubalekile nje ukuthi mangabe umuntu ufunde ukuhlonipha. Bese futhi mangabe umuntu kubalekile nje ukuthi uyifundise ukuxolisa. Uyabona nje mangabe wenza iphutha wonile, ake sithi nje mhlawumbe utshontshile, kubalekile ukuthi uhambe kumuntu omtshontshele ufike uxolisa uyicha hayi bhuti ngikutshotshelile imbuzi yakho ngiyaxolisa. Ngokwenza lokho uyobufana nomuntu wathatha amalahle wathela ekhanda lakhe lo muntu lo mangabe uxolisa. Kubalekile futhi mangabe ukuthi wenze izinto ezithize emhlabeni, mhlawumbe sithi nje nakho uganiwe, kwaficala ukuthi wasuyajola bhuti wami, musukhamba kugcwale inkalo, uhluleka nje ukuthi uxolise. Hambe kumuntu wakho lo omjolelile, ufike ukuthi nje nkosazana sithanda sami ngiyaxolisa kakhulu, ngangazi ukuthi lokho engikwenzayo ngikwenziswa yini, ngangena nje izinto zomhlaba ngiyaxolisa. Noma ngakuthukuthelela thatha amanzi abelawa abeke edleleni, kodwa kusala enhlizweni yakhe usuke kuza ukuthi uthini. Nawe ke ngane eyonile ekhaya, musukhamba uyogcwala izitaladi leGoli noma leThekwini, udayise ngomzimba uhlula ukuthi uxolisa kubazali bakho. Ayihambi kanjalo impilo, uzosuka nje uphele usuke lapho bezimpotho ubuyisidakwa sotshwala mangabe ukuthi awuxolisi kubazali bakho. Hamba uxolisa ekhaya, ubuyele ekhaya, uxolisa ekhaya. Uma ngabe umuntu nje futhi kubalekile esekuthenini, uma ngabe umuntu uyifundise nje ukuthi ungabe ilivila. Akufuneki ukuthi uma umuntu ube livila, akufuneki ukuthi uma ngabe umuntu uvelaphi, kufuze ukuthi uma umuntu usebenza isikhathi esiningi, noma ngabe usebenza nganje, uma ngabe umuntu nje zijwayeze nje ukuthi usheshe nje uvuke, noma ngabe awazi ukuthi uzoya kuphi. Bese ngeke ngathi ukubeka ngemalana nendaba yokuzehlisa. Kunabantu besilisa nabantu nje besifazane njengamanje abasebenzi, bayazi ukuthi abasebenzi abathola imali, kodwa ngoba ugovernment ukhiphile ukuthi abantu abahambe beyo-applyela ukuthola imali le yesondlo le efikile le yegrant, ngenxa ukuthi bayakhuphula abahluleka ukuzehlisa, bogcine belamba. Izokubulala indlala webhodi, zehlisa uhambe u-applyela imali, uzokwazi ukuthi ube ntofontofo ufane nathi omjozana othisha uMabanga. Kubalekile nje ukuthi ke mangabe umuntu nje ufunde ukuzehlisa, noma ngabe uyabona ukuthi usezingeni elingakanani nje ufunde nje ukuthi uzehlise, ube umuntu nje ube ntofontofo, ube nomoya ophansi. Kubalekile futhi mangabe umuntu ukwazi ukukhuluma, yabona. Yazi abantu abaningi baphelele imisebenzi nje ngoba bakwazi ukukhuluma, yabona. Abantu banesidina, banesicefe ngesimo sokuthi abakwazi ukukhuluma nabantu. Ake uyifundise nje ukwazi ukukhuluma nabantu, bethi ngesilungu i-communication. Kubalekile nje ukuthi ube nama communicative skills, uyikujwayeze nje ukuthi ukhulume nabantu, ungakhulumi nje nabantu engathi udilike weni. Uthola umuntu wesilisa mhlambe enobaba ekhaya, maye efika ekhaya umuzi useyamemeza, yeni na ingane, yeni na ingane, ucephe lami lensipho ligeze bani manje, ngoba bekade ngilibe lapha ucephe lami lensipho, nilishontsepho ucephe lami lensipho. Kubalekile nje lokho ukuthi uyijwayeze nje ukukhuluma kahle nabantu, noma okanye mhlambe futhi mangabe umama uyijwayeze nje ukukhuluma kahle nezingane zakho. Mangabe kukhona ingane yakhe eyonile, ukhulume nje nayo kahle, ungafani nalabo baba mama laba othola umama useyamemeza, yeni na ingane, bani manje lona sekade inqina lenkukhu kade lelapha, nilishonsepho. Lokho nje kwenza ukuthi ke ukuthi uma uyifundise nje lokho umuntu uyifundise nje kahle,
kutshengisa ukuthi phela wena umdala ukhulile. Bese kuthi futhi enye into kufuze ukuthi uyifundise yona mangabe umuntu uphila. Kufuze ukuthi uyifundise nje ukwazi ukubonga. Yazi umuntu mangabe ekathi nje kuwe ngiyabonga. Noma ngaba into yakhe ibincane kangakanani kodwa vele uyibona isinkulu isizigidi. Isinkulu isizinkulungwane mangabe ekathi nje umuntu ngiyabonga. Bese kuthi mase ngiphetha bese ngizake kwi-formal education. Masifuna ukukhuluma nge-formal education bese ngeke ngakubeka ngaphambilini ukuthi ke sikhuluma ngaleyo mfundo leyo esukuyitrainele ekhungweni zemfundo ephezulu. Ikhungo zemfundo ephezulu zehlukene kabili la eMzansi Afrika. Sino DBE oku Department of Basic Education, siphinde sibe no DHET oku Department of Higher Education and Training. Ngiyalithanda leli lika training lapha negcineni masikhuluma ngo DHET. Uma sikhuluma nge-training sesikhuluma lapho ngokuyiqeqesha ngokuyilolonga noma esekuthini into noma kuthiwa ubukade ungayazi kodwa ugcina uyazi. Nathi nje oba singothisha nje into eziningi safika singazazi kodwa ngoba sayiqeqesha sesiyazazi namhlanje. Ingakho sizokhuluma nangabo autonomy njengoba ngeke ngaleya mangisaqala le video lena ngikhuluma ngo-autonomous ukuyifundisa ukwenza nje izinto. Kubalekile ukuthi mangabe umuntu uyifundise nje ukuthi ukwazi ukuthi yonke into oyenzayo uyifunde uyiqede uzuthole ngisho certificate sayo. Uma ngabe mhlambe ufunde high school ukhuluma utshela abantu ukuthi wena wagcina kwa grade 10 asisibone phela certificate salokho. Uma ngabe use college ukhuluma ukuthi wena wagcina mhlawumbe ku level 4 wakho wase college asisibone phela certificate. Uma ngabe uthi une degree noma une diploma asisibone phela certificate. Ngiyaqoqomezela nje abantu abathize abazobuka le video lena ukuthi mhlawumbe uma ngabe usitshela ukuthi wena une qualifications ethize noma isiqo esithize sicela ukuthi sisibone leso siqo sakho sokwazi ukuthi masikusiza sikusize entweni ebalekile. Bese ukuthi sangiphetha kubalekile ukuthi uyifundise ukuzethemba. Uma umuntu phela ukuthi yonke into oyenzayo uzethembe ngayo noma ngabe encane noma ngabe abanye abantu bayibuka ingenamsebenzi kodwa wena uzethembe ngayo wazi ukuthi mina lento lena ngayiphiwa emazwini futhi ngiyayithanda futhi ngiyakuyenza. Ngisengivala ke ungaphinde kuwathole amanye ama motivations ka Mr Mabanga ku Facebook. Ungaya ufike ubheke ipage elithi Mjozana Tutoring ngothisha lapho ngiyafundisa lapha abantwana abancane kusukela ku grade 4 kuya grade 9 kanti nabo grade 11 and 12 ngiyabasiza nabo mangabe ukuthi mhlawumbe nginazo isikhathi. Ungaphinde futhi ubheke ipage lami ngibuye nami ngibe umculi kaMaskandi elithi Mjozana ku Facebook nelithi Mjozana Tutoring. Nakuzo zonke izinkundla zokuxhumana ngikhona ngumjozana nakufuna ku YouTube channel ngiyatholakala ungasho uthi Mjozana. Ngiyayibona sazobuka le video lena.